Oye, Skok. Come on, Ask the dog. Hey, Makeng, Venice na dalaman din sa Japan. Ako pa na pala daw eklikahan pa. Ako siya, Charom. Ipinsa ka niya ni Chose. Ako pa na lapas piyo pa. Lapas sa cold pa na lapas sa chance mala pa pa. E bona pa no petu. Baqinisile mabethi ikanya makayipheli phela amazinye ndoda. Awu nga, fakumilim ka ba yun doon? Awuzo lumthetho, yamanje lumthetho. Sure, boss. Zero take up yabantu. Ipinsa ka njani? But Cape Town is great, but a bit cold. Well, I got you leg, man, just go. Now, go now, I pay him cover endo. Actually. Spill grand, boss. It's really too soon, boss. Ya, datang na ingcuzi. Futhi ngiyayithanda. Ukuthi la dladleni, uthi Yini uthini manje? hey, kunzima bafethu. Ngizontshela njengoba ngiyanithemba. Khuluma Spill, indoda ayifeni ngaphakathi. Eish. Umphume. HIV positive. Perfect. Aras. Uzoba grand ngokusetha amaphilisi. Ene udla amaphilisi. Usho umshanguzo. Sure, usetha imishanguzo. Kodwa uyafa ama side effects. Uma sedla amaphilisi, uzosinda. Amaphilisi fethu awekho right. Azomgomisa. Akadla amakhambe esintu. Imishanguzo elapha igciwane iyalidambisa. Vela ayikho into elapha ingculaza bafethu. Ingakho kuthiwa kudliwa amaphilisi. Guys, ngizwa yonke into enishoyo. Kodwa ngizange ndlebe ngithiwa khona umuntu lapha ingculaza. uProfessor Gumede. Siphiwe mfethu, angithandi lento ukuthi lokho idlala abantu bethi banekhambi lengculaza. Alikho ikhambi lengculaza, balokho bedla imali ngani bafethu. Mitha Professor Gumede yasebenza. Walapho umngani wami owaye positive wa negative eJozi. Nami ngiyafisa ukuthi ngithole le misa Professor Gumede ukuze lapho usisi wami uVumeni. Manje la ekhaya ngingithi abefuni imisa esintu. Zodlala lo professor wenu nina. Lo professor wenu thiwa wathwa. Udlala ngani udla imali nje ukuthi nina izinto aniziboni. Ukahle impela ama ukuthi uProfessor Gumede uthwele. Uthwale kahle impela ngokusindisa abantu. Kunalo wathwalela ukufaka igciwane lengculaza. Wena Siphiwe ungazodlala Jerome la. Umpume akadla amaphilisi. No garlic, no carrot, no kunye. Yini nabantu abamnyama niphuphuka nje nilahla amasiko ninamathela kwamasiko abezizwe. Yazi obaba mkhulu mfethu babeyidla imithi basinde. Babe ngahlupheki obaba mkhulu ngoba babesinda bedla imithi. Hayi lo mbhedo lona liseniwenza bani. Siphiwe. Nikeza umpume wena umuntu kaProfessor Gumede. Wena mfana amaphilisi asambeni. Sure boss. Alright, please. Njengoba sengigezile nje sisi vuka uma ufuna ukuphuzisa amaphilisi manje kumbe mntana zamake sisi kunyake zamake ukuphuza-ke sisi njengoba kancane-ke khona kuzophuzeka ube ngcono le philisi engikunika lona lizobamba njengoba ukhishwa isisu nje uyezwa ngane yami phuza-ke futhi hambe iphilisi kunyake ngane yami kunyake sisi hayi ngeke likakahambi ingane yami zama futhi zama nje kancane sisi uzoba ngcono uma ufuna ube ngcono uyezwa ufuna ube ngcono ngiyashisa sisi Njani siyaphila ma yebo igama ngusicela wapita Silva la ngaphandle ngithenge umuthi wakho kodwa ngifisa ukwazi ukuthi
mhlawumbe uma ngiphuza ngawuphuza kanjani noma mhlawumbe yiziphi izinto engayilindele ezama-side effects? Unawo ama-side effects umuthi wami. Uphuza iphuno ezo-5 njalo ngelanga. Ukline ngaphakathi. Ukuze iphume wonke udodo ngaphakathi. Okay, so ngizwe lokhuluma indaba ukuphuma kwegazi kusuke kukuklineka ngaphakathi lokho. Igazi ubukade ushawa ubane ngaphakathi uma ucabanga. Kusho ukuthi kunegazi ngaphansi kunezilonda ngaphakathi. Manje idraina udodo wonke ngaphakathi noma ufica izilonda mhlawumbe sewuzwana obomvu kuyaphuma ngaphandle. Iyachapha. Hayi, kulungile baba. Kwathi nokuthi gidi ngoba bengithi mhlawumbe njengoba ngizokhuluma nawe nje mhlawumbe uzongithuka mhlawumbe engaka. Ezinye izifo ziyathukwa. Ukuyaqamba ngiyelapha ngilapha sengike ngathuka. Ngoba noJesu wathi suka Sathane. Asona sodwa isinto esisindisayo kodwa namaswi ayasindisa. Ngibona umfana e-workshop ephumela ezidlangaleleni etshela abantu ukuthi unegciwane lengculazi. Hawu ma, abantu abasasangena ekhaya sebevele basho. Hey lo mfana uthe ubethana nenkunzi malanga kaMahosha. Waphinda wathi ulale nentombi kamfobo kaMahosha. Wathi badokelana kudala kakuma wengane yakhe bonke sebenegciwane lengculazi. Yilo ngibuka ukusokola indaba futhi lapha. Kodwa lo mfana wayengenelwe yini zefuna ukulobona uMahosha. Bheka ke manje usemthelele ngegciwane. Abafana namhlanje bayishimane kanje. Ngaze bashade noMahosha. Yathi asazi ma, umuntu uma umthanda nje kuphela. Awunandaba ukuthi unani, uphila kanjani, uyamthanda kuphela. Noma kunjalo, hayi uMahosha. Kodwa siyathemba ukuthi uProfessor Gumede angasamsiza. UProfessor Gumede ma, lo lapha igciwane lengculazi. Phela uyisikhokho phela lo muntu ma, ukuthi awazi uselapha inqwaba yabantu. Noma kukhona nje abakusho ngayo befuna ukumthuka. Hayi usuqala ukubheda ke manje. Ayikho lento ekhulumayo. Imithi yesintu ayiqedi igciwane, ikhuphula amasosha omzimba kuphela. Liyaphela nya ma ube negative. Hayibo usela wena hamba phaka. Kancane ma. Konke ufuna sikhulume serious mayelana nomfana umbone workshop la endlini.
Ninjani kodwa bawunoma? Oh, siyaphila nje mntanami lokho ungasho lutho. Umphumeni unjani ba? Hayi lubambekile usesesibhedlela. Kodwa-ke siyethemba ngoba seqala ukuda nemishanguzo. Hayi namba bangihlezi ngikhuleka ngimkhulekela umphumela lapha ekhona ukuthi aze inkosi imsinde asinde. Uzamnandi mntanami lawo mazi ukuthi uyamkhulekela umpumela. Sengathi angaba ngcono. Nami ngeke ngahamba ngizama ukuthi ngitholele umphumela usizo. Bathi-ke ekugcineni ngibe nenhlanhla ngoba indlela egcine seyidalile. Usizo njani lolo? Ngithola imithi yesintu elilapha iliqede igcwane lengculazi. Ekuyiyona le ngiyidlayo njengoba ngiphila nje nami. So bengifisa ukuthi nomvume ayidle ukuthi naye aphile. Uyithathe phi yona lo mithi yakho? Ngithathe kuProfessor Gumede uthe uvume mangasayidli engaphila abe negative. Yabona ngayimnyama. Imithi yamadlozi asiyisebenzisi nje thina la ekhaya. Angifuni ukuthi ngubone nje lo muntu kaGumede la ekhaya. Lalela la sicela, ukwami la ekhaya. Uma uzofika nale mithi yakho la ekhaya uzogcina kube kumqondo wakho la ngoba samsani nayo thina. Umpume uzodla imishanguzo yasesibhedlela. Hayi le mithi yakho yesintu ebhedayo la ekhaya. Swani nje namadlozi. Kumelana nawe Mandlovu. Ngicela ukuyishiya kodwa le mithi. Just in case ngishintshe umqondo. Bala thatha le mithi yakho uphuma uphele la nayo kulamagcika la ekhaya ngoba ngiyabona ukuthi singasezwani. Baby wangu uzawubuza uma ungena indaba kanjani. Othi ngisifike isihlahla. Amandla phezulu. Khathele mina ngivumelana nawe. Ngizawula ukuthi ndabakhe wathi mi. Nawo kahle. Hayi, Sawa. hayi. Awusala sami senjani Gumede? Uyagula nokho sezoba ngcono. Akadli ngani imithi yesintu? Ekhaya bafuna ukuyizwa nje leyo. La, angazi kodwa khona into engifuna uyazi. Noma ngabe kuthiwa kwenzakalani kodwa nje ukode efuna uyazi ukuthi ngiyithanda. Nokhulumisa umuntu oshonayo manje. Yazi uyangisusayo. Siphiwe. Ha? Angazi uthatha kanjani into engingayisho. But I'm HIV positive. Awunamandla wena. Angidlali la. Yawesi. Ekhaya.
Sicela, siyongixolela bra wami mangabe ukuthi lokho engizokutshela kona ngiyaphamboka. Usushintshile manje mfethu awusafani nasekuqaleni. Nasemzimbeni mfethu usuwehlile. Ngabe ikhona yini inkinga mfethu? Mfethu manje ngi-right mfethu, ngi-grand, 100% positive. Makusho wena mfethu ku-grand. Kodwa uma unenkinga nentombi zakho ubukhuluma ngoba ngifuni ngelinye ilanga ukufica la ulela. Ayazi mandla bra wami. Chaza kwakumele ube yisangoma mfethu. Wena ushaya isikhonkosini mfethu inkinga zona nginazo. Bathi incane mfethu izolungiswa. Ingane engakhali ifele embelekweni. Uzofa kanti thina sinalo ikhaya. Ikhambi. Dot. Kunzima mfethu. Funda kahle. Ungela amanzi. Yingakho ngilana ukuthi ngikuchoshise. Hayi, ungela amanzi. Angazi manje mfethu. Bathi ngifike ukusaba mfethu. Kumele ikhiphe mfethu lento esenhlizweni yakho. Ngoba uma uthuli uzoyibulala. Kanti uma ukhuluma uzokhululeka. Manje mfethu. Mfethu. Amishe positive. Mapipa mwake pesa zoshabalala. Sicelo bra wami, ungakhulumi kanjalo. Baningi abantu abaphila nalesifo, bephile iminyaka emide futhi befeze ngisho namaphupho abo. Nawe usazophila. Ukhona usisi engizokuxhumanisa naye owenza ikhanseling. And uzokusiza kakhulu lapho. Yimi ngade ngilapha igciwane le-HIV ovele ubani ukuthanda abantu ngaphandle kokuthanda abantu awulutho u-not u-0 u-O uyiqanda uyindingilizi shona ukuthi-ke yisa lapha uzofaka umoya wento yenzayo uyethembe unekuzethembe wena ungathembi umuntu eceleni zethembe wena ukuze abantu babone into ethembekileyo ingakho ubona nami ngizethemba mina ngomuthi wokwelapha abantu angiceli kini ukuthi please ngicela ningikhulumele ukuthi ngiyelapha yini one ngiyelapha. Angandabi noma ungasani unodaba ya makwenzeka ngiva ngingenamali ningakhali kodwa ngibheka umndeni wami makwenzeka ngigive up empilweni ningangihleli kodwa ningikhulekele makwenzeka kuthiwa ngihambe kuhlomile ngingananazi kodwa ningibheke ebhenki mangingekho ningibheke epolice station mangangitholi niphuthume esibhedlela mabengifika nehliseni umoya bese niyemakhazeni makwenzeka ngiva ngingenamali ningakhali kodwa nibheka umndeni wami makwenzeka ngigive up empilweni ningangihleli kodwa ningikhulekele makwenzeka kuthiwa ngihambe kuhlomile ngingananazi kodwa ningibheke ebhenki mangingekho ningibheke epolice station mangangitholi niphuthume esibhedlela mabengifika moya bese niyemakhazeni isitshe sidla sibheki
Samke. Usicelo. Yimini usicela Samke. Cela uvule Samke mfethu. Wasicela. Ngicela uhambe sicela, ngicela uhambe angifuni ukuzwa lutho nje ngawe. Hamba sicela, angithi nawe uyazi. Ufunani la kumina? Angithi wangishiya ngikhulele. Wangifaka igcone lengculazi, wangihlanganisa nabantu. Ngicela uhambe sicela, hamba. Angifuni ukuzwa lutho, hamba sicela kodwa. Angifuni ukuzwa lutho nje ngawe. Samke mfethu ngiyacela at least ngicela ungiye 2 minutes mfethu ngichaze. Hamba. Kodwa sicela into engifuna ukuzwa kwani kodwa. Samke mfethu ngicela abantu ungiye 2 minutes ngiyacela bana please. Okay, ima kanjani sabe ukhiyenza ukuvulela imi. Ngicela ukhululeke lana ukuze ngizokuchazela ngakho konke kufuneka ukwazi ngaleli gciwane ukuze uthulwa nalo ube wazi ukuthi ulwa nani. Ngifisa ukwazi ukuthi iyini nge-HIV and iqhamuka. Good question. Sizoqala ngehistory ye-HIV sigcine nge-discovery. I-HIV yona iyaqala nini? I-HIV yaqala nge-19 and 20th century. Okuningi kwakho kukhona la. Ngizozama ukuchazela ngikwenze kuncane ukuze ukwazi uku-understand. I-HIV kukholelwa ukuthi yaqala e-West Central Africa kulamazwe ase-Africa ngicela ukuthi khona waziyo and kwakwenza ama-species ajumpa in a progress of eyaziwa ukuthi yi-zoonosis from non-human primates to human. But sizama yini i-primates ne-zoonosis? I-primates it's like a baboon or so. Noma yiphi isifo esithathelanayo that can be transmitted by a vector from non-human animal, both wild and domestic to human. I-vector inoma yiphi insect ethwala izifo ezithelelanayo. Ukutholakala kwayo ngo-1981 kuya ku-2006. I-AIDS ibulale abantu abangaphezulu kuka-2.5 million. I-HIV infecte abantu abawu-0.6 of the world population.
Shuthi lesifo sesibaqedile abantu. Uqinisile lapho ngo-2005 alone i-AIDS iyathatha iy'mpilo zabantu ezimawubala ku-2.4 kuya ku-3.3 millions of life kubantu ababephila nayo, ukuthi u-570,000 walabo bantu kwakuyiy'ngane. Hayi, shuthi kunzima-ke emhlabeni sisi. Yebo Sicelo, abantu i-1/3 yalabo bantu ababeshona kwakuwabantu abaphuma kwi-South Sahara Africa. Imbangela yalokho yingoba umnotho wethu uyantengantenga kanti futhi indlala ibhokile. Kusho ukuthi sizama ayikho imizamo engenziwa ukuliwa nalesi sifo. Kuyazanywa ukuliwa nalesi sifo kodwa amaphilisi awakwazi ukutholakala yiwo wonke amazwe adinga usizo. Okay, enye into engicela ukuyibuza sizama ukuthi amakhambi esintu alapha yini igciwane lesandulela ngculazi, and abantu futhi aba-HIV positive bangazi ukuthi basebenzise yona imithi yesintu. Sicelo, kulokho angeke ngifuni kakhulu ngakho ngoba angazi ngakho. Kodwa-ke wena oyiphathela iy'nqumo zempilo yakho ukuthi unjani ngayo. Kungcono kwakho Sicelo ngoba use-HIV awukho full blown AIDS. Kufanele ongakwenza nje wena ukuthi uzivocavoce, udle ukudla okunempilo, uphile impilo e-healthy, uyeke futhi izinto mhlawumbe mangabe uyaphuza uyabhema uphoqe izinto eziphila. Siphiwe, yinde. Siphiwe ngithe vuka. Wenzani emzini wami? Siphiwe, vuka. Yini lento yenza emzini wami? Uletha utshwala usuqala ukuphuza manje. Ekubeni wazi kahle ukuthi ubaba wakho uhambe nomsebenzi. Yini ungidelele kangaka mntanami? Inkinga yakho ikuphi? Umancane manawu. Utha ngimukunuka yini? Ngivukele mntanami uqoqo bonke nododo wakho la. Wazi kahle ukuthi siyakhola la ekhaya mntanami. Kodwa uzoletha utshwala. Qoqa lo doti la. Ngiyahamba ngemsebenzini, uzosala nengane la. Uyangizwa ukuthi ngithini? Mana uyathetha kakhulu. Fanele ngithethe mntanami, utshona ngibudingi la ekhaya. Wazi kahle ngane yami, ungenelwe yini umthetho wakho? Ubunge njena mntanami ungenelwe yini? Ngane yami ngithe qoqa lo doti wakho. Qoqa lo doti wakho ngeke ngisise. Wesiphiwe, ngitheni siphiwe kwena? Ngithatha bonke lobu utshwala bakho. Utshwala uzwa mangithi utshwala ngikufunda ekhaya. Awukuzwa konke lokho. Ngithe uzothatha ingane uhambe nayo. Sale emzini wakho ngiyahamba mina ngemsebenzini. Kuba ngisho kahle ngathi thatha ingane uhambe nayo ufuna ukuhamba nayo. Asambe mntanami. Asambe. Salani nomzwa. Impilo njalo injena ayibekelwa nani masiwela lo mfula lo siyonyathela ezubala mache obala machana magama awo siyoze sifike ngaphesheya masiwela lo mfula lo siyonyathela ezubala mache la machana magama awo siyoze sifike ngaphesheya masiwela lo mfula lo sifuna ukuya ngaphesheya ezubala mache angeke simane sizihambele nje siyonyathela phezu kwalamatshe anamagama lamanje siyonyathela phezu kwalamatshe ilitshe ngalinye anamagama lamanje athe lokuqala
bayosishaya bezizwe elesuthathu lalo kanjalo linegama lalo lelitshe bayosihleba laba bantu nelesine linegama bayosixoshe makithi elesihlanu ngenxa yokubekezela siyonqoba lamatsha namagama engathi thina sifuna ukuya ngaphesheya itshe lokuqala siyohlupheke ukholo lwethu itshe lesibili nalo linegama engathi thina siyawela nje elesithathu bayasihlela bonke itshe lesine nalo kanjalo itshe lesihlanu nalo siyonqoba ngenxa yokubekezela ekunjalo Nkosi yami lamatsha namagama